bhuti yabona le nto endaweni indawo ethinta bhuti sinzima kakhulu kahle. Bhuti kakhulukazi bantu siyacela kakhulu bhuti. Nathi sinamaphutha ethu siphila ngaphansi kwawo. Kodwa bhuti kubalulekile ukuyiphatha. Kakhulukazi nizokhuza lapha emgaqweni iqala bhuti. Abantu bangathathi utshwala bebuhlanzene emoto akaze kuhlangana. Yiko gcine sekushiya imindeni ikhala ney'ntandane ngaphandle emhlabeni. Siqaphele futhi bhuti nabantu esihamba sixabana nabo ngendlela. Ukuyiphatha nokuyiqoqa bhuti ikona okubalulekile esikhathini samanje ngoba uma uhloko uyiqoqa nokuyiphatha imihla yakho phela emhlabeni bhuti iyafinyelela kunokuthi yande. Nathi bhuti asisho ukuthi sikwenzayo kuyiko ngoba kusahlapha kugcine sekugqiba ngathi uthengani wayethi. Nathi kukhona siphambi kwakhona kodwa siyaqikelela ukuthi kokunye asikwazi singafinyelela kuko. Silimaze sibuka. Sicela nalaba bhuti abadla iy'dakamizwa ukuthi ngathi uNkulunkulu ngababona. Umuntu ophinda angene endlini esonto bangathi bangaphunyula. Hayi inkosi mfowethu ubusekekile kakhulu mfowethu. Yazi nangendlela okhuluma ngayo kuyasho ukuthi kena ungumuntu okhulile futhi one-experience futhi oyithatha serious impilo. And engathi ungaba yisibonelo esihle kakhulu nje. Uqhubeke njalo nababukela kuwe bakwazi ukuthi kena kuqhuma ukuphila kwabo kukhanye ngamazwi akho. Ngibonga kakhulu mfowethu, ngiphinde ngikubambisana nje mfowethu. Hayi kube intokozo kakhulu kuba nawe mfowethu. Hayi nisaleni kahle emakhaya. Siyabonga kakhulu ukuthi ke nibuke kuze kufike lapha egcineni. Lona bekuthula Sizwe kaNkabinde khona la iCacuzero of Records of Salvation. Siyabonga kakhulu.